Ushayisa namanajera wena manje. Sowushayisa namanajera manje wena. Kwamele umuntu wakho wena ngishayela wena. Relax wena ngishayela ngizofaka ule bani. Ngizofaka ule bani. Yewona bafo wena. Wangenda umuntu wami ngimshiya ndinyawo umuntu amena. What up YouTube, this is your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I as Smazi TV, I'm the answer bafowethu. Thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook ungithini. Ngiyabonga bafowethu. Today phethume out South Yam. Zwakala kada sini lapho siyamnandi hayi mnandi mfethu uyangibhalela lana uthi kuse fika la ekhasi lami ngihlushwa ngumfazi awuthi ama utshela abalandeli ukuthi kwenzakalani la awuthi yami kahle kahle ngizothanda ukuthi ngiqale nje ekuqaleni awuthi yami ngithe mangibuka lapha kuma social media awuthi yami ngabona vele ukuthi hayi kunomjida isiyazi TV ngakhona ukuhlanganisa yenye iBrian ihlala eJoburg abathi ngumashiyana ngihlanganisela hayi ngase nami ngiyathi ngathola ama number nganifonela ke vele kahle kahle na awuthi yami ngiyakuzwa njengoba sesilenda nje mfowethu awungitshele uthi lo mama ukuhlupha njani manje senesikhathi esingakanani intsholo awuthi sinabo ma 3 years 6 months kahle kahle awuthi sithanda lo mama lo kahle kahle but nje into enginotice ngayo isikhathi esiningi mangiphuma ngesipani noma ngiyakuphupha hlezi umakhelwane bakhuluma ukuthi ekuse hayi mawuphuma wena esibo mawuphuma uhamba esipani uQueen uyaphuma there and then but nami ngeke ngize ngikhona phela ukuthi ngithathe into engiyilokhu uze ngitshelwa ngumuntu ngifuna ukuyibonela nami ngidela ngokubona nje ngoThomas ngiyakuzwa me out so manje mfowethu mina into engizoyenza ukuthi ngihambe ngishaye investigation yayibona into enjalo ngishaya uphenyo nanga umbuzo wami wokugcina ayisho ukuthi lo muntu lo ufuna ukuthi simveze expose ngathi mase ngibuya la ku so shintsha story so thi no Smazi beka ama camera mfowethu lo muntu ngiyamthanda mfowethu ngifuna ukubona straight out yami ngoba lo muntu phela mina out yami yonke even ushikhathi lami out yami ihlala kuye phela lo London yonke into yamveli kuye konke kuye vele so usho siyam expose lo sho out yami kusheka abahlezi bangitshena bathi ungidlisile out yami kahle kahle lo ngifuna ukubona vele straight ukuthi uyajola yini straight ngoba uyazi mfethu umfazi masasajola ngoba understand mama contact fakele noma ungidlisile ngoba ngitshena mfethu nami ngiyasangana phela but ngiyadinga ukuyibonela mina straight real life mfethu lento vele uyayenza into yokucheat vele mfethu hayi ngijabulisa ukuthi umjida usho and futhi une confidence entweni ayifunayo awuthi yami mina ngizovaya ngenze ini uphenyo bese ngiyabuya ku okay anginankinga mfethu hayi ngiyayibongela nami mfethu ngizodela ngokubona mfethu anginankinga sho awuthi yami danko bafethu nizwele lo mjida uthini cabanga ukuthi udlisiwe bamfakele something it's your boy Smazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani let's do what we do best of which is what the investigation danko is thank you danko Lontwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu sengishayile isipani ngizokhombisa lo out i-evidence awuthi yami evidence so lela awuthi yami simhlangabeze lo muntu usuke etown sithola khona la uthi khamba kanjani mfowethu buka man ngiyakubiza ngithi hey ngikususa edrobheni ngithi woza ngapha phuthuma woza ngapha amarodo sewangikhombise yonke information mfethu umuntu wakho ubhizi ngifuna ubuke la kwenzakalani manje yima ke nayi nalento seyijema la ngifuna ubuke awuthi yami umuntu wakho ngathi ubhizi uye lo ya nguye mfowethu lo muntu lo umuntu wambela lo maye uthini uyamazi lo mjida hamba naye la
ngathi yini kuyiNigeria yiloko umuntu athi ngibuka kahle Yayibo isilevu nje sicela umlomo. hey lo muntu angimazi mfana mfazi umsheli ngathi ngomthengela ipizza kwenzakalani vele ngaye Uthe nje mawuphuma uthiyami. hawu Naye wabaphuma. bafethu awutshela kanti banjani abafazi kahle kahle ungichazele Yayibo. hey senjeni mos thina mfowethu Konje uthini unesikhathi singakanani inibhizi nalo mama? sesina 3 years mfowethu sithandana manje 3 unyaka lo years. senza unyaka wesifolo wesine Yayibo. mfowethu aha Manje njengoba awuthiyami uqeda ukubona information ekanje uthini wena siyahamba siyobabona labantu or kanjani ubuyele endlini yolala. ayibo mfowethu singahamba siyobona man ngeke into zama vele ababhlungu kakhulu Sure. kahle kahle yazi uyangihlanyisa awuthi No bouncer asibayi. Yebo mfowethu akusambe man siyobona Asambe nabaya labantu bayajola lapha bafethu. Bafethu today sine bouncer la on the show. Hlezi bathi ini protection bouncer sondela kada. hey madoda labafazi kanti banjani vele kwenzakalani vele Awuthiyami. Umenzeni wena umenzeni kahle. emfowethu zomlimaza lo muntu yazi mina yazi ngempela ngizomlimaza Uthini umenzeni waya kufebela kanje. hey angazi mina Khona into ongasayenzi la. mfowethu ngimenzela yonke into yazi lo mama kahle kahle mfowethu Sure. akukho engamenzeli kona futhi ikhadi mihlala kuyona mali lo mfazi lona man Uthini wena? ngiyakutshela usho ikhadi mfowethu ulikuye ngoba ngikhuluma ngilishila endlini ngiphethe ucash ngothenga into ebengiyoyithenga mfowethu kwenzakalani Bouncer sondele kada. mfowethu hey phela serious mfowethu vele hey ngithi Buka camera. Uyayibona lento la? Uyayibona awuthi. Huh? Yambona mos. Ngoye. Bafethu. Kuyajolwa kada. Bouncer sondela. Mamas. Khamba kanjani? Kwenzakalani manje mfowethu? Abambe la. Mfowethu manje umuntu akwenza ngayo. Umuntu wakho lo story. Ya umuntu wami lona. Sastero wenzani la? Uyafeba sastero. Wena ube ngishilo lapho ukuthenga nayo pizza nayo kwenzakala bekuthenga nayo pizza nayo lapho manje. Uzonginika amapizza. Siyenze nekhadi likuwe mani mfowethu manje. Nekhadi likuwe mos manje. Ngicela kanjani? Ngicela nemali kancane. Uthi uzoyenzani mina imali encane so? Ngicela ukunika imali, ngicela ukunika imali. Uthi wena awuthiyami. Kanjani umuntu wakho? Mihla nemihle ngemsebenzini. Ngayo leyo mali uthi mina ngani? Uthi mina ngani? Mfowethu awuthethe kancane wena. Manager wena. Senza manager. Uhlezi namanager wena manje. Sewuhlezi namanager manje wena. Kwamele Umuntu wakho Relax awuthiyami. Relax. Wena ngishayela wena. Relax awuthiyami. Wena ngishayela. Ngizofaka ule bhani. Ngizofaka ule bhani. Awuthiyami ubani ka? Mina nguvusi butwana. Sure. Uthini unesikhathi singakanani ubhizi noma isister kada? 6 months yonke. Kanje mekazothi umuntu wakhe lo. Uyamuzwa uthini lo muntu? Umona umuntu mangini ngifona ngasesipani ngifona umfazi lapha ngifona ngodala lenkinga kahle kahle mfowethu. Uhlala ukuphi ngoba uhlala ungekho. Usungukade umkade umuntu wami. Sawushaka ungaqashe ngakwenza yona njengoba uthi umuntu wakho. Aqashe mfowethu mina ngakwenza secret. Awuzange ungichashe ngamthanda Wena uzokuthola wena. Wena uzobona wena. Kahle kahle mina wamanje ngiyadiscipline nje wena. Lento ohlala uyenza. Ulikhiphela yini lapha ulikhiphela mina noma yena? Konke ngishakona. Uyangithaphaza phela wena uthi amanjani. Uyangithaphaza phela wena. Nawe futhi. Nawe futhi uyangijwayela futhi wena. Awuthiyami lo muntu uyafeba la. Uyafeba lo muntu. Ushitsela nomjita la. Mina bengakwazi ukuthi afebe. Akakangitshela ngomuntu wakhe kanti futhi bengafuni ukwazi. Yebo ngomuntu wakhe. Ngiyamangala nje ngicabanga konke ungathola isihlahle njengenyoni. Ikhona. Uba phela unhlala naye mina akakusheshana ndoda. Akwazi lokho, Akwazi lokho. Uyazenzela nje semsebenzini vula ngicela abafazi bethu imini yonke la. Ngeke lokho. Thina nguzwa mina ngakho. Wankhiphela ezingakhe. Zingakho wangikhipha. Ya zangi lapho ngizolabona njani ikhadi licala kuwe man. Ngizolabona njani ikhadi licala kuwe. Lo buye ngithanda uhambe uyothenga utshwala ngalo. Uzokulobola lo. Anginendaba. Ukuthi uyokwenza kuye. uthini wena sister indaba ufeba la. Ngitshele. Ungaboni so ngamthola vela nje. Ikhadi uzolithe lalela kamshama. Ngona ke mina ngoba ngiyavukela ke. Wena ngizovukela. Uzokushaqede.
uzohamba ecela statue awuthami ngiyakutshela serious awuthami Isho kangakanani? Awunayo isho. nginasho nginasho kumanje ikhadi ami likuwo kumanje ngibedwe ngiyokuthenga Uyenza ipizza mnandi nginika yonke ndlula into wena. yo okay mina Ngiyenza ngikwenza mnandi ndlula wena. yo manje Wena nje sokunesikhathi uyangirobha ungaboni nje lokho wena nje uyangirobha. Manje uyahamba sokunesikhathi uyophuza ungaboni nalokho utshwala, na. uyiphuzela utshwala Yeah. uye endlini ulele masithi wanje kuwe kuphelele. kodwa emalini yami ukubona lokho angithi Awuqabanga ukuthi awuboni lokho emalini yami angithi hawu emalini yakhe kuphi? Ekuphi imali yakho kuyimanje ngijene ekhanda. Ngijene ekhanda kuyimanje kodwa unginikeza imali. Imali ikhadi lihlala kuwe. Hayi kahle wena. kodwa kuthiwa ikhadi likuwe sisera Lelo khadi likuphi lelo khadi? imali yami ifakile le. Sekelisa amehla nobheki. uthengele le ndoda wona ngemali yami impahla wena Hawu. uqosela ndoda ngemali yami impahla baze bayamesha awuthiyami Unesho kahle ngidlalwa ngami kahle ngidlalwa ngami la yabona awuthami ngidlalwa ngami la ngidlalwa ngami la awuthami Sicela amakhamera sisuke. uyabe najera kahle kahle uthathe mina jera lakho le uthathe mina jera kahle kahle uthathe mina jera kahle bayuthini sister uzobona wena Siyaqhubeka. izinto uzobona wena ngisazobona wena ngisazobona noyithuni Nawe uyazibonela. awuthamba ikhaya uzohamba inyanga ngani nizobona nizogwala sister mayinto zakho lapha kalomjita ukushaya ikhubala lomhlaba uzobona ukushaya ikhubala lomhlaba uzobona wena uthini awuthiyami mayuthini uzokwenza njani mayumfazi wakho lo uyahamba umntwana ngikhane endini mfethu lo mayuthini uzokwenza njani sister izinto zakho Uyazwela mona. Amakhemera. ngizobona izinto zakho la Sicela amakhamera Izinto zami futhi anginankinga ngizoyilanda into zami. angeke ayithole ngeke kuye kuzithole lapha kamntonge namaphoyisa namaphoyisa lapha ngami kahle kade abambona namaphoyisa akho umuntu ozongena lapha ngami omaye soyohlala noma i-out kupha yena Hayi ngizobuyela endlini yami, nami ngihlala kwampu. Hambana ningaphindi ngabuya mbani hey hambana mbani ngabuya hey hambana mbani kama uthi ngihambe vele awuthiyami relax relaxa emumva vele asenankinga salana no relax awuthiyami imphi nale pizza manje so ilahle khona le ngikuthengele nepizza indoda yakhe yahliyeka ukuthengela nepizza la buka maye sekashiya ipizza lomjita le emahlathini awuthiyami Abanye ngiyakade kwenzakala lo yima ngiringe nawe abandaba ingahle sho angithi wena nguwe ongibhalele awuthiyami yawubhalwe yimvete awuthiyami sho ufuna ukwazi ukuthi wena ungasho ukuthi today uSmazi TV ukusizile ukuthi ulithole iqiniso ya mfethu ngisiza kakhulu ngisebenzele kakhulu mfethu bengitshela abantu mabangitshela abangani bami bathi kimi ke hayi lo mkakho uma uphuma nawe uyaphuma ahambe yokwenza izinto hayi nami bengitshela mhlamba angidlani ngoba nomona wabuye umngane umkhona umngane nje umjwayele kakhulu bathi ngithokoza even namanje awuthamba esingamfoyela umuzi uyu umuntu oqala wathi mangitshela indaba leyo nami ngayithatha ukuthi ngamthatha ngathi mhlawumbe ukuthi uyayidlalela yabo into kanjalo bathi nje ngisebenzele kakhulu mfethu angifuni ukukhuluma amanga ngize ngathola iqiniso abantu esifazane kungichazelile ukuthi ke umuntu esifazane ungamthembi ngona ukuthi uthembe itshe mfowethu mina sengikhetha mfethu ngoba kwenzekele issue le ngizazohlala mfethu boma 6 months ngilesi indaba zomsholo mfethu ngizoyiyeka nje at all angisafune nje lutho eceleni kwami awuthama ya awuthama ukho nje hayi ngiyakuzwa mfethu no uyayidinga izinto ezifana nabo ma counseling ukuthi ngikuprovide ya ngangiprovide mfethu because mfethu ngilimele vele ngaphakathi yonke ikhadi yami likapha kulo mama yonke into kimi nami phela ngiyamenza nje ukuthi ngiyamjabulisa ngithi befazane futhi sibajabulise mina uyakwazi njengoba na ujabuliso wakho umbona umuntu uqoqa kanjani imali yami kodwa ke sifana akayiqhinanga yena ngokwakhe but mina ngiyamnikeza imali yonke into mfethu nako ke manje kodwa ukujikela ikhadi lihlala kuwe ujikela nakho khomba leNigeria phela esana lo muntu ngizona nathi umuntu ohamba ubuya le ekudeni ngazi ngani umsebenzi wama-drugs noma namthela nje ama-drugs ngazi ngani ngakwazi ngani lokho bafethu neyibona lento bafethu abafazi abaneli ikhadi lalomuntu lihlala kuye lo mfazi kodwa at the end of the day umbhanqa nama Nigeria yithiwe boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani asivale mfowethu danko